Angikhulume nendoda eqotho njengamanje, indoda ethi i-relationship yami ngiyithatha serious, i-relationship yami ngifuna i-last longer, ngifuna i-relationship yami ibe nemfudumalo, ngifuna owesifazane enginayo ku-relationship azizwe efudumele, eso special. Uma ukuthi anihlali ndawonye niku-long distance relationship noma nihlali ndawonye, here's what you can do. First thing first, wake her up nge-text message or umfonele, umbingelele, umbuze impilo, umbuze ukuthi ulale kanjani, bese umtshela ukuthi how much you love her. Ebusuku ngaphambi ukuthi ulale, yenza isiqiniseko sokuthi uyamfonela noma umthumela umqhafazo, uyambingelela, umbuze ukuthi uhambe kanjani usuku, ubese umfisela ubusuku obuhle, umtshela ukuthi alale kamnandi, ubese futhi umkhumbuza ukuthi ukushaya ngaphakathi, umtshela ukuthi usifela ngaye and uyena yedwa kwena. Kanti uma ukuthi uyenze uyambona ukuthi akekho right, une stress, umfonele, uxoxe naye, umtshele ukuthi izinto zizoba right, bese uzama ucrack ijoke, umhlekise, umenza akhohlwe izinto ezimphatha kabi nezimstressayo ngejoke lakho leli. Kanti kubalekile futhi ukuthi njengendoda umuntu wesifazane wakho umteketise, umdlalise, umncome, umbize ngamagama amnandi, ezisiqiniseko sokuthi umtshela izinto oyithandayo nezichazayo ngaye, bese appreciate, umkhumbuze those days, those good days, good moments you had together, ubese futhi umtshela ukuthi how much you miss her presence. Bonga unconcoze ukuthi she chose you and still choosing you again and again over other men that are following her. Ungabike futhi indoda engangeneki, indoda serious, umuntu wakhe azisabe ube nawe, kufanele akhululeke, anethezeke, make her feel loved, admired, valued and so special ngaso sonke isikhathi, menza enjoy ukuba ku relationship nawe, angafisi ukuhlukana nawe under any circumstances ngenxa yothando nempatho ayithola kwena. Be a hard to live without kind of a man. Make your woman find it hard to imagine her life without you and truly love her. It is your duty as a man to love your woman. Bible is telling you, men, love your spouses, love your woman, love your wife. So make it sure that you love your woman, you love your wife, you love that girlfriend, because that girlfriend is going to be your wife in future. Make sure that you have uthando, show that in return she'll respect you. Yeah, she'll be there for you. She'll value you now. And so I'm going kakhulu nje sifike emaphethelweni ayukinqoqele. Kodwa mawufuna siqhubeke futhi sixoxe indaba yothando, indaba ema relationship, ungesabi ukuthi mina ungihithe lapha noma comment box. Don't forget to subscribe. Don't forget to tell people to watch these videos and other videos on the channel lena. Kanti mina kwamanje ngithi nje uNkulunkulu anibusise kona konke enifisela kona okuhle, especially kwezothando engathi ngakuthola. God bless you.